Sanibonani, igama lami nguMcebisi wakwaMakhoba isibongo. Ngineminyaka engama-26 ubudala. Ngokokuhlala ngiseThekwini eMount Moriah. Ubude bomzimba wami ngu-1,67 metres tall. I-body size yami ngu-medium. Ngimelwe elinomusa eQhikiza Media Production and Casting Agency. Ngizokwenza ikharektha kaBusizwe. Leya bekuyimininingwane yami. Njengamanje sengizongena kwikharektha kaBusizwe. Busizwe, kunento ekumele ukuthi uyazi. Nabukeka ningafani nje nezinye iy'nsuku nina namhlanje. Yini kwenze njani? Hheyi, kumelana noDeliwe. Udeliwe. Imanzi yampela nje isinqa sami uqobo lwaso. Yini kwenze njani ngayo? Kuzomele uyilungiselele ngalokhu ekumele sikwazise khona. Ngiyidunguza oswini-ke mina njengamanje. Ungenza ngingenwe nayinto yedwa. Kungani ungavele ugonyuluka? Eyi, kuthi akulula njengoba ucabanga. Udeliwe lo. Sekukhona omunye futhi umuntu akabonana naye ngasese. Hhayi libala-ke lapho mfana. Libala-ke lapho nje wakithi yinto engasoze yenzeka le. Usizwe siqinisile kulokhu esikushoyo kuzomele ukuthi usikhombe. Cha. Hhayi uDeliwe. UDeliwe akasoze enze into efana naleyo kumina. Uyangithanda. Ukukuthanda yebo, khona uyakuthanda. Kodwa manje lokho esikutshela khona nathi kuyiqiniso. Futhi indoda abonana nayo inkosi ubaba wakho. Uthi uyadlala ini? Impela kunjalo, nathi bekungavumi ukuba sikukholwe. Hayi. Ninamanga. Amampunge lana nashona nina nobabili. Siyafisa nathi ngabe kunjalo kodwa iqiniso bafo. Hayi. Ubaba wami. Inkosi. Akasoze yenza into efana naleyo kumina. Yingakho-ke sikulethe lapha. Usho ukuthini? Ngicela nje ndoda yakithi uphonse amaqaphela akho laphaya ngaphansi kwesihlahla. Uyabona? Njengoba nje. Hayi. Hayi. Ayikwazi ukwenzeka le nto. Usizwe. Thanini, thanini ngiyaphupha. Thanini ngiyaphupha ayikwazi ukwenzeka into efana naleyo. Eh nathi siyafisa ndoda kube ngathi uyaphupha manje. Ngiyaxolisa kakhulu mngani wami. Deliwe. Deliwe benobaba. Siyazi ukuthi kubuhlungu. Bengibathemba. Bengibathemba bobabili. Eyi, ngiyakuqondisisa ndoda ukuthi njengoba ukhala nje nawe uzenza. Nanoma ubani angabuza lobu buhlungu lobo nje. Ngoba ngadlani kabani mina? Yini ngempela lena engaka engiyenzile engenza ukuthi bese bengenza kanje? Ungalingi uzisole wena ngalokhu. Ngizohlala kanjani? Ngizohlala kanjani mina ngingazisoli uqobo lwami? Wangithembisa, wangithembisa ukungithanda. Heyi, kwesinye isikhathi ndoda, abantu nje banokuthatha iy'nqumo ongasoze nawe wenza lutho ngazo. Ungubaba wami. Ungubaba wami. Kuwona wonke abantu besifazane abagcine naye. Ebukhosini kungani? Kungani kuze kube uDeliwe? Leyo mibuzo uyedwa vo umuntu ongayiphendula. Kumanje enhliziyweni yami ngizwa ubuhlungu engingakaze ngabuzwa nangaphambili. Hayi, kufanele futhi lapho kwakithi. Kodwa-ke ngizokusho nje mina ukuthi ziyekele usule bubuhlungu lokho. Kodwa-ke ungabe nawe usukuvumela ukuthi kumoshe impilo yakho. Unamandla ngaphezu kwalo mzuzu. Kepha mina ngangizizwa. Kepha mina ngangizizwa nginawo lawo mandla. Ukungabi namandla akusho ukungabi nobuhlungu. Ngakho-ke uzophila ngawo. UDeliwe bafo uzithathile ngokwakhe iy'nqumo. Ngakho-ke nawe kuzobe nawe uthathe zakhe iy'nqumo uzikhethe wena bafo. Ungibeke lapho-ke. Uyishaya isikhonkosini. Ngiyazi khona bafo ukuthi angeke vele uzomlibale nje kalula kanjalo ngosuku nje olulodwa. Kodwa ngelinye ilanga uyobheka emuva ubone ukuthi bufanele ngongcono kunalokhu. Impela. Ngcono mhlawumbe ngiyomlibala nangilibala. Sibanga singabangani bakho wena wena bosizo mfethu. Awuzoba nje wedwa kule nto siyakuthembisa. Sizoba nawe njalo. Asoze wayithatha wedwa lenyathuko. Njalo nje. Ngiyabonga. Ngiyabonga bangani. Angazi ukuthi bengaba yini ngaphandle kwenu. Ngakho-ke ungabhekani nale nto wedwa sikhona. Woza mngani wami, asibashiye ngemuva. Wena bese ugxila kwikusasa lakho.